Ejele indoda ebambelela kwikhebuli ihambe ngayo iye edongeni olubiyele ijele. Ithe isanda kuqala ikhebuli iqashuka. Maduzane amagazi ambala ambona. Kodwa bathi uma befika odongeni wayengasekho. Owadeni ediniwe abize wonke amagazi ukuthi kuphunywe inqini. Kodwa ayengakulindele ukuthi ithimba eliqayo alikuhambi kakhulu. Bacashe ezihlahleni ezikhona la eduze. Indawo eyingozi kakhulu iyona futhi ephephe kakhulu. Akekho wayecabanga ukuthi iqembu eliqayo lisakhona khona la. Kudlule isikhashana asehambile amagazi bayithola imoto yokubaleka uJohn ayihlelile. Nayo-ke inkinga kuqale kucace ukuthi phela asazazi besihlangene ngokweqa. uJohn eBig City ubuka kabuhlungu uTibek ohleli eFront City afake isandla phansi kwesihlalo adonte isibhamu. uTibek asole azikhuthuze uthe uJohn ethi uyakuqala abekuhlelile. uTibek adonte ozankosi azibopha azihlanganise noMichael abese bapikela ethi uma efa shoot noMichael ngeke ayindawo. uMichael akayikholwa-ke le azama ukuthola ukhiye kuTibek kodwa uTibek avele abagwini. Kusanjalo baqhamukele kwi-roadblock bana choice kumele bathole enye indlela. Emva kokuhamba ibangana elincane imoto ibhaje odakeni uphoqe ukuthi bayishiye. Sithi uMichael noTibek beboshwe ndawonye. Lokho kwenza ukuthi babaleke kancane bathole iwarehouse bamhlanganyele uTibek bafuna ukunqamula ozankosi empetshisi kodwa kucace ukuthi akwenzeki baqinile. Ajabule uTibek uJohn avele adonse imbazo aqala zehla izihlathi. Finally sebemlaxazile uTibek bayagijima baya ngase airport lapho ibhanoyi lika John libalinde khona. Bazothi bangafika ebhanoyini bazobe sebeyakwazi ukweqa. Ababengakulindele ukuthi amaphoyisa angalithola ibhanoyi. Abathi baJohn besaba ukuboshwa bavele bakhwahla indizamshini babashiya. Bathi befika lapha kodwa kwabe sekukulibuka ibhanoyi lihamba. Lokho ithemba bebenalo lashabalala. Bengakuphefumula kusha amasarini abana choice kumele bagcwale izihlahla. Kodwa indlela yokubaleka uma ningesenayo transport ukudla ngenqini. uMike wayephoqelekile ukubaleka noTibek kodwa akubalekeki kahle njengoba behlangene ndawonye. Babaleka baze bathola iwarehouse. uSuke athathe impentshisi enkulu azame ukunqamula ozankosi ukubahlukanisa kodwa ozankosi baqinile angeke banqamuke. uTibek ajabule uma ebona ukuthi abanqamuke kodwa uJohn avele adonsa imbazo ahlebe sinqasha isandla sikaTibek. Bathuka bonke bebona isandla saTibek siphansi bethukile. Umsindo kaTibek uzwiwe umuntu owakhe kule ndawo bese bemshiya lapho uTibek baqhubeke nokubaleka. Okusho ukuthi iqembu eliqhayo selibuye ladampa enye imembe. uTibek agoqa isandla sakhe ngezidwede agcwale amahlathi sihamba yedwa. Kwakwelinye iside unogada wejele uBelik athole imoto abayishiye. Kuzwa ukushisa kwenjini okusho ukuthi abakubaleki kakhulu. Emva kokuzwa lokho uWarden wathi ukujabula ngoba lokho kusho ukuthi umkhondo uyatholakala. Kusekushene imikomelo ezobathola. Ukweqa kwalaba sekundabuzeke kwayo manje. Ngaphambi kokuthi kuboshwe uSara uWarden afonele uGavana amtshele ukuthi ake uvule iTV. Kuvele ukuthi upresident usevele washona isigubhukane and lo wesifazane obeyivice president kumanje uyafungiswa endaweni eyimfihlo. Amaphoyisa afike emzini kaSara nesearch warrant ngoba uSara washiya umnyango waseklinikhi uvuliwe ukuze uMichael ezokweqa. Unembeza wamehlula uSara wakhetha ukuzibulala. Sibona uDavid isela elincane abamshiya yedwa udla phansi ebumnyameni. Amaphoyisa abe uyena athole itruck namahhashi angene kuyona. Kwelinye iside admin ye-airport ithola i-private jet itshela abantu bakaJohn ukuthi abahambe la kodwa bathe uma bephenduka yase ifonela amaphoyisa. Ngaleso sikhathi uMichael nabanye wasekuseleka kancane bafika ebhanoyini kodwa bathi bayalicover up basengaselula ngoba vele seliyasuka. Bazama ukumemeza bezama ukulimisa kodwa alimanga labashiya kanjalo balibuka liyothuthela. Aqhamuka amaphoyisa enxa zonke hayi kwasuka lokho futhi badla phansi. Ukhupha ngqondo ama-hijack nonemali eningi washo ngaphambi kokuthi afe ukuthi imali wayeyifihle kuphi. Ngebhadi iqembu eliqhayo nalo lakuzwa lokho. Imali ifihle ngaphansi kwesihlahla eDouble K Ranch ngaphandle kwaseThulu attack. Noma ubani ezihlanganisela ngowakhe umqondo. Sibuyele ngapha babaleke baze baphela emehlweni amaphoyisa. Babaleka ubusuku bonke bangabheka emuva kodwa amaphoyisa ayingakude kakhulu nabo. Amaphoyisa abafuna uLencolin abona isitimela siqhamuka basijaha sebedonsa okugcina inhloso okuwela ngaphambi kwazo bawashiye ngale amaphoyisa. Ngebhadi uMike asala so kuyamphoqa agibele kusona isitimela aqhamuke uBelik ngaphambili neshotgun.
uLen Collin alule isandla ukusiza uMichael bajombele ngani qhubeke nokubaleka laba bagcwele uphumelele ukwashiya amaphoyisa kuyimanje bethola ithuba lokuphefumula. uMike abuke i-tattoo esesihlakelini inamagama abhaliwe la ucace ukuthi uPlan B kodwa akulula kanjalo waxashana nama-special agents sithola enye insizwa enobuhlakani obungangobakhe uMichael ngakhohlwa and athenda icala ivele liphenduke libe personal kuyena kuphela umuntu kule story osesingambeka ezingeni likaMichael abukisise amafayela abo awahlele enze necwaningo ngabo athathe ipeni azihlelele ukukhuluma nabezindaba angaqanga ukureport ngalabo abawu-8 unaloko wenza isibonelo ngamanye ama-cases afana naleli akekho umuntu ongavele eqe nje ejele kanjalo nalabo bangabantu and sobathola emva kokukhuluma ababonise izithombe zabeqili aze enze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu obukele i-TV uyababona. Iqembu eleqayo lahlangana nobaba ndodakazi ehlathini bamphuce imoto sebeya kwenye yama-warehouse uMike ayewalungisile ngaphambi kokuboshwa. Lo abamphuce imoto areport emaphoyiseni asho ukuthi iziboshwa zibheke ngase-PC. uMahong ubuka ama-tattoo kaMichael ufikele ukuthi kukhona okuxakile ngalama-tattoo athole le artist eyadweba uMike. Kucace ukuthi uMike wafika evele esidwetshiwe ama-tattoo. I-artist lisho ukuthi iyacabanga ukuthi asho okuthile kuMichael lama-tattoo and wayefuna adetshwe enjengoba injalo. uMahon ahlanganise athole ukuthi la kukhona ngisho amagama emigwaqo ngokuhlakani anabo abone ukuthi lama-tattoo abeyiplani kaMichael yokweqa sonke lesikhathi akhohle ukufunda le esesihlakalini sikaMichael. Ngalowo mzuzu kwafika izindaba zibuya ngaphakathi ejele zitholakala kuma-record enziwa uMichael ngaphambi kokuboshwa akhombisa ukuthi bazocasha e-warehouse e-CTP. uBellick noMahon baphutha uzama ukubabopha kwafeyila and uMahon imande yebona ukuthi le tattoo esesihlakaleni sikaMike makuyona indawo kodwa igama lomuntu acele kulona asebenza naye ukuthi akaseshe ama-files abantu abahlala kule ndawo. uMike athatha amathuluzi bashona emathunini bafike bambe ithuli ugqitshwe kulona izingubo nemali eningi nama-identity amasha yakhe nekabhuti wakhe babashintsha izingubo ngamandla sebekulungele kuhamba. noMahon uza khona la emathunini abuke leli thuli elimpiwe athole ukuthi bakhona abakade bethi la. uMike ubuka uMahon ebangeni elingekude. uMahon athole ama-traces ukuthi bashone ngakiphi unokuthi befika mebeqhamuka ngakuphi. uMike nabanye bahambe baye edolobheni elincane kulapho bathola khona ukuthi bayafuneka and bagcwele emaphepheni. uLen Collin waphinde wabona indodana yakhe uLG ephepheni. Izindaba zithi icala layo liyaqhubeka khona namhlanje. uMike uhlonza le mali abayimbili kusikhathi ukuthi bahlakazeke manje kwabamnandi bexoxa ngakho konke bencoma nokusebenzisana baphuza badla. Ngakwelinye icala uThibheki lesandla sinqamukile uya emfuleni omncane antshontshe ama-ice ne-cooler box ahambe bethola udokotela enethemba lokuthi angamsiza kulesandla ngebhadi. Udokotela ulapha izilwane kuphela akakwazi ukuthi ama-operations anjengale efuna uThibheki kodwa uThibheki wayengenayo i-choice adonse isikhali aphoxe udokotela ukuthi amu-operate ngokushesha. waphoqeleka udokotela ukuthi enze njengoba kushiwo. Udokotela wesathi ufuna umfaka umjovo wezinhlungu kodwa into kaThibheki engenasikhathi saleyo nto ufuna ukuthungwa isandla yona. Udokotela wathi abantu abaningi abakwazi ukumelana nobuhlungu be-operation kodwa uThibheki wavele wathi angisiwe labo bantu mina. Ngokuphazima kwese operation isiqediwe uThibheki ubhalanse ngesihlalo ubuka isandla sakhe esingakwazi ngisho nokunyakaza asibambe ngesinye amamatheke ejabule. Udokotela anike uThibheki amaphilisi amtshele ukuthi kufanele aphuthume esibhedlela esikhulu ukuze ezolashwa kahle. Noma kunjalo uThibheki akumele kwaziwe ukuthi ukuphi. Wamphoqa ukuthi ambulale udokotela nge-screwdriver bese daya izinwele zakhe ngemithi yezilwane ashintshe nezingubo athi imoto kadokotela ahambe. Asithi shwi kancane uLen Collin udecide ukusiza umfana wakhe uLG. uMike wayazi ukuthi noma angathini kodwa ngeke awushintshe umqondo kaLen Collin so wazama ukukhumbula ukuthile ngebhilidi lasenkantolo. Esecabangile uLen Collin uzenza ummeli kaLG akhulume nendodana yakhe ocingweni bese edlulisa umyalezo oyimfihlo emva kwengxoxo esikhashana. Owesithathu ubuka kwesokudla se-OTG uyangithola waze wakuphinda kathathu lokhu. Noma uLG wayedidekile kancane usasikhumbula kancane izinto ezinjalo. Labo bhuti baye-hardware uyofuna amathuluzi ungalindele muntu barephothwa umhlali ophaphayo kwaphoqa ukuthi bashiye imoto baphume ngo-back door babale. Emva kohambo olude labo bhuti bafika enkantolo baspraye ithoyizi lesibhamu ngespray esimnyama bese beyangena. Uma isikhathi sokuqala kwecala sesishayile amaphoyisa ayamqhuba uLG isikhathi besalinde ilift. uLG wabona ukuthi iwu-number 3 abuke igama le-lift. Kungenzeka yini ukuthi le code ebishiwe uyise iyona le enze ngathi ubopha intambo yesicathulo ifike ilift nalena elandelayo inegama efanayo naleli alinikwe uyise.
asukume angene phakathi ngebhathi uMaholo usemva kwabo and uyabona ukuthi uLJ kunomqondo aphezulu kwawo la aphuthume naye angene phakathi usezigadele yena uqobo uLJ ngalowo mzuzu uLincoln aqhamuka khona phezulu elifini abasabe isingethoyizi athathe uLJ uMaholo ebhekile engenakwenza lutho mase sekancane baphume naye sivele siwe ibhamu siyithoyizi athole ithuba uMaholo ukuthi abambe uLJ ngonyawo ashaye i-alarm le-lift uLincoln wayengena choice kodwa kumele amshiye uLJ. Sibuyele ejele kufika abaphathi bamajele uzomunyungwa le ndaba yokweqa kwalapha uqale kuphenywe uBellick noWarden ngoba laba abeqile bonke babe izisebenzi zasejele kubonakala ukuthi uWarden obakhululekele kakhulu kungenjalo bayazi ngokweqa kwabo kunalompandlana owamiswa emsebenzini naye yakufakaza ukuthi uBellick benayo ukuthatha intshontsho leziboshwa bamiswa emsebenzini bobabili esemisiwe uBellick wabuyela ekhaya waqala yena 18 ukwenza lo msebenzi akaze asitshele ukuthi kuyophela kanje adonse i-shotgun afune ukuzibulala. Ku-TV kuvele ukuthi amaphoyisa anomkomelo ngalaba abeqile umuntu ngamunye ubizwa $100,000 kodwa uLincoln yena wayekhokha $300,000 uBellick uselahlekelwe yithemba uma ezwa ngalomkomelo avele avuke umfutho ngapha uWarden ubuyela e-office lakhe ukuyoqoqa izinto zakhe abuke le-Taj Mahal etafuleni akhumbule uMike abone ukuthi iyona eyimbangela yakho konke lokhu adonse kuseduze ayifohloza ebaselekile uMaholo washela indlu kaMike ayehlala kuye ngaphambi kokuboshwa ebese esebenzisa ikhono lakhe lokubona izinto uma kaMike washona esemncane ubaba wakhe waduka umndeni anawo emhlabeni uLincoln kuphela ebona ludonga olunezimbobo ezincane wabona ukuthi uMichael lento oyeplane izinyanga and ubuke ngathi uyibona ngqo yonke lento kaMike aye kwi-balcony abuke umfula ongaphansi kwabo atshele abantu bakhe ukuthi abaseshe emfuleni futhi seyibaleke baze bafika la. Njengamanje bakhuphuka iBarren Mountain umfazi kaMichael uNika ubahambisele imoto uMike wamthembisa ukuthi uzothi nje uma efika eMexico uzomnikeza $10,000 as a reward so bangene ke emotini uNika bazomshiya estation samabhasi abebengakulindele ukuthi uBellick usemva kwabo and ubafuna uthuba asile ukuthi lesifetshane sizosiza ngqo bathathu la emotini iyashushuluza methi inhla ezibukweni kunemoto ebabeke ibamba thu bazama ukuyidedela caca ukuthi ayidluli sebe driver side by side bebebhekisizwe hawu uBellick and uhamba ngesilwane inamandla lento yabaphusha yaze yabakhipha emgwaqweni bashayise isihlahla bathi bazama ukuyishiya imoto babaleke yathimula insimbi yomlungu waphoqa ukuthi abami avela dunyela uNika ngoba uyazi ukuthi uhamba nabantu abafunwa yiFBI ngenhlanhla batholwe uBellick isilwane soBellick ishaye ngeyitori sifuna lo 5 million kakhulu abaqhube ubayisa eDouble K Town eUtah ngesikhathi besakhuluma noMichael ngendaba yale mali uLincoln athole ithuba lokufaka itshe elicijile ngaphansi kwesondo ngesikhathi isuka imoto ihlabeke isondo ayihamba ngesikhathi eside athumele uphathini wakhe umpandlana uthi aye edolobheni eliseduzane ayothenga isipele ena aqhube laba ubayisa kwenye indlu eyayingasahlali muntu Mika ubhizi ngayo uyacomplaina kuMike ngomfaka kulento uzaba give up le mali kusinde impilo yakhe lapho uhleka kancane kuyamjabulisa ukubona uMike ehelplessly obavalela labo bathathu ndawonye uNika acela ithuba kuBellick atshela uBellick ukuthi nangabenza laba basho ukuthi imali kiphi kodwa yena udinga 200,000 ngapho zama nokumlinga bayazi abesifazana ukuthi enziwa kanjani indoda ukuthi ivume yonke into athi yasebenza iplan siyathamba isilwane bese uNika ezama udonsa ipistol kuBellick ish uhambe wrong ugele isilwane kade siubonile lomqondo eza ngawo amphuce ipistol amuphindisele kwabanye uthe uma ephenduka esehamba athole ukuthi uguna usekho esinqeni uzamthatha action Lincoln wesevese ehlele entanyeni ngoguna nangubandlana usebuyile nesono mengena nje endlini ufica uBellick seboshiwe hayi engathi le team isihlulekile kokuqala bathathe imoto bahamba sebeyavalelisana manje uMichael noLincoln uyamongela uMichael ngalomfazi osebasize kangaka naye abambe ihali uNika uzovela adonsa ipistol esinqeni sika Lincoln abakhona uzowabuyisela ejele usadidekile uMike ukuthi ngoba ngikuthembise u10,000 nje usiyayibona ukuthi incane le kaMike usefuna more ngebhadi uLincoln avele ayidonsa ephaketheni imagazini asondela athathe ipistol ucace ukuthi vele uLincoln bevele engayithembisisi le ntombazana bangene emotini bayishiye kanjalo le ntombazana besayikhumbula kodwa inkunzi uTibek nansi iphethe insimbi kadokotela akekho kude kakhulu naye ula eShwafe eUtah athi ucothela amafutha bese ngene etoilet athi ubuka leli toys lesandla sakhe yena uxhumile kodwa kuyacaca ukuthi sifuna ukubola aphume etoilet methi inhla imoto yakhe izungezwe amaphoyisa afake ukhiye bemoto esikhwameni somuntu odlulayo bese emkhatha namaphoyisa aphunyuke kanjalo sekuyampoqa ke manje ukuthi aqhubeke ngezinyawo uqhamuke umuntu ehamba nendodakazi yakhe abe khona lapha ya egarage obonile ubuqhawe bukaTibek amnike ulift kanti akazi ukuthi ulifte umuntu orong bahamba baya ehotela
Kulapho aqala khona ukuziveza ukuthi ungubani. Sefuna ukuyigila-ke manje le ngane. Lenhlanhla indoda iqhamuke ngesikhathi right. Ixoxe ingane ifuna ukufundisa uT-Bag isifundo. Kodwa kwangeke kulunge ukuthi uT-Bag avume ukufundiswa yile ndoda ngoba lokho kusho ukubuyela ejele. So uyena owafundisa indoda isifundo. Yadideka ingane uma ibona uT-Bag eseshayela imoto kayise. Asebheke uKhabhadiya uJohn uthi qhubekani ngaye. uJohn ubuyele kwi-territory yakhe. Nangu siyambona ujabulela umndeni wakhe. Omunye wabasebenzi bakhe umlethele izindaba ngexoki elingaphakathi ethimini yakhe. Ngokusho kwalo, ixoki licashe ehotela. Nangu umkakhe bandla uyamncenga ukuthi akangayenzi revenge. Kodwa akungeke kulunge. Waphuthuma kulelo hotela and le ufuna ukuzenzela yena uqobo. Uthe mengena ehotela ezwe engathi kunomuntu ogezayo eshaweni. Kodwa kumfikele ukuthi ngeke. Akukho umuntu la. Kahle kahle le itrap esethwe uMahon. Yes sis. Methi uvela ngewind agcweleni amaphoyisa ngaphandle. Amemeza uMahon ukuthi unama chances amabili ndoda. Ukuthi ubuyela ejele noma uya emakhazeni. uKhabhadiya aqabule isiphambano aphume endlini. Amaphoyisa amtshela ukuthi akaphakamise izandla aguge ngamadolo. Kunaloko uJohn avele aphakamise isibhamu. Hayi zamnetha baba. Bala lapha nesiphambano esandleni. Hayi isivalue chapter yakhe emhlabeni. Asazike ukuthi uMahon uya kubani manje. Asibone ukuthi uMike nobhuti wakhe bayayithola yini le 5 million. Noma uBellick noMpandlana bayababamba yini. Asihlangane